Amen bangcwele, ngiyanibingelela egameni likaKristu Jesu. Bazalwane, ngizizwa nginokujabula, nginokuthokoza ngaphakathi emoyeni wami kakhulu, nokubonga nje uNkulunkulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu ungumangaliso. Emva kokuba ngike ngaswela, yazi ukuswela iqiniso, ukuswela izwi leqiniso, kodwa ube ukhonza usenkonzweni, kodwa uphuma enkonzweni ulambile. Kade uthi uzofika udle ukudla kamoya kodwa uthole ukuthi akutholakali. Uhlale ekhaya usabe nanokuthi ungayike enkonzweni, kufanele uye nangeviki elilandelayo uzidonse. Abanye abantu enikhonza nabo ababoni nje umehluko, babona kuyafana, baphuma bethokozile, kodwa uzwe wena ngaphakathi ukuthi akuyona indlela okufanele ngabe kukhonzwa ngalo. Alikho iqiniso ngendlela okwenzeka ngakhona. Nakhona ebandleni uyabona nje abayitholela iy'ngane abashadile, bayitholela iy'ngane abantwana abangashadile, kodwa uyabona ukuthi akukhuzwa. Kunalokho nje uyabona ukuthi abantu bayakhamfathwa ezonweni zabo, bayakhamfathwa, okuyinto engafanelekile. Kufanele ukuthi isono nje, isono sikhuzwe nje, umzalwane ahlukane naso, kodwa ebandleni lami into ebingenziwa leyo. Phenduka ebandleni kube kugcwala iy'ngane, kube yizo iy'ngane ey'gcwele ey'banga umsindo, zabantu nje abangashadile balamanise baqhubeke nje nempilo. Manje leyo nto nawe uma uhlanganyela uNkulunkulu uma sevulile amehlo akho, usukwazi ukubona ukuthi cha la kusebumnyameni, kuba nzima ukuthi uqhubeke. Kodwa-ke ngaye ngaqhubeka nami ngikhuleka kuNkulunkulu ukuthi Nkosi ngicela ungisize, ungiphe ibandla engizohlanganyela nalo, ibandla elikwesabayo, ibandla eliphila ubungcwele. Umthandazo kaNkulunkulu-ke nje uthatha isikhathi sakhe, futhi uNkulunkulu uyasho naye ezwini lakhe ukuthi ukwenza kwethu akufani nokwenza kwakhe, nokucabanga kwakhe futhi akufani, ukucabanga kwethu akufani nokucabanga kukaNkulunkulu. So kuye kwaqhubeka nje ngiyidonsa ngiye khona enkonzweni, kodwa hhayi kwafika isikhathi sokuthi ngithathe isinqumo ukuthi angivele ngihlale phansi ngoba akekho umuntu engimthokozisayo, akekho umuntu uNkulunkulu engithi ngiya kuye ngiyabona ukuthi akathokozi ngayo yonke into eyenzakalayo. Mhlambe okungenzeka ukuthi nokuba khona athole ukuthi akekho kwakhona enkonzweni le engithi mina ngiya kuye ngoba ngifuna ukuthi ngihlanganyele. Ngahlala phansi-ke ngathi ukuhlala ekhaya, kodwa nje ngibekile kuNkulunkulu ukuthi angisize, nami ngiy'bhekela ngamehlo ami enyama-ke ukuthi ngibheke inkonzo ukuthi iyiphi inkonzo engizoya kuyo. Uma uthi uyabheka uthole ukuthi zonke iy'nkonzo ey'seduzane ziphila ngendlela nje efanayo, ayikho nencane neyodwa nje ehlukile, mhlambe zonke ziyafana. Ngahlala futhi uNkulunkulu wangisiza-ke ukuthi ngihlale ngiqhubeke nokuthi ngikhuleke-ke ngifunde izwi ngingasayi enkonzweni. Kanti ngizoba nenhlahla ukuthi uma ngithi ngiyangena nje ku-YouTube ngithole nayi izwi lenkosi. Hawu, nakhona ngiyakhumbula ukuthi ngangingena ngafona nginokuthi ngifuna ukubuza nje ngoba emoyeni wami ngangikhathazekile ukuthi le nto eyenzeka enkonzweni mhlambe yimi nje engatholi kahle. Abantu bonke phela babukeka be-right, abanankinga. Manje ngifuna nokubuza nje ukuba nemibuzo. Hawu, kanti uNkulunkulu uhleli izinto zakhe ngendlela yakhe, uNkulunkulu wenza izinto ngendlela yakhe. Awu, ngathola ukuthi cha sekuyilo-ke ikhaya lami leli, Nkosi yami, eyi. Hhayi, ngathokoza kakhulu ngalelo langa lelo, eyi ngajabula, eyi injabulo engaba nayo. Sebengichazela ukuthi sebengifaka-ke egruphini-ke. Oh, angazi ukujabula okungaka ukuthi kanti ukuhlangana ngokukamoya kunamandla amakhulu kangaka, ukuhlangana ngoba sihlangene ngokukamoya. Ngisho ngoba empilweni yami isincane isikhathi ngikhona la egruphini, aside kodwa hhayi ngiyabona ukukhula kakhulu uNkulunkulu, ngiyabona ukukhula. Ngoba endabeni ye-fasting ibingihlula kakhulu i-fasting. Besinokufasta ilanga elilodwa evikini enkonzweni, ngakhetha ukuthi ngizoyifastela ngeSonto kungcono. Kodwa benginokuthi uma ngifastile ngishawe ikhanda, uma ngifastile ingathi nje ngingasheshe ngibhreyikhe ilanga elilodwa.
6 to 6. Isikhathi sekufanele mhlambe ngabo-1 emini ngizodla ngo-6 ntambama. Yazi sengibala ama-hour ukuthi eyi sekusele ama-hour mangaka manje ukuthi kushaya u-6 ngidle, sekusele isikhathi esingaka. Konke nje lokho nakhona ngiyakhuleka, ngiyadumisa kodwa ngangibanda nje, ngangizwa ukuthi lento engabe fanele ngabe ngiyayizwa kahle kahle, amandla angabe nginawo njengomuntu ofastile, kwakufana nje, kwakungabikho umehluko. Ngangifana nje nomuntu ongafastile. Nokulamba-ke ngale ndlela engiyichaza ngakhona, ngiphathwe nayikhanda, umuva nje ngase ngikhohlwa nanokukhohlwa ukuthi, awu ngigcine sengikhohlwe, bekufanele ngifaste izolo angisafastanga, kufanele ngikhethe elinye ilanga evikini-ke ngifaste. Ubone ukuthi noma ngikwenza ukugcina umthetho ukuthi ngiyazihudula. Akukho nje okukhona ngaphakathi okwenzakalayo. Ayi kodwa manje ngithi ngiyabheka la egruphini, eyi ngiyabona kakhulu umehluko ukuthi eyi uNkulunkulu muhle. Ngifastile nje kuthiwa kuzofastwa, eyi ngangijabulile kakhulu, kakhulu, kakhulu. And kwakufastwa iy'nsuku mina engazange ngiy'faste. Ngacishe ngagcina ukufasta 2 days enkonzweni, ngaphela ku-2 days akaze ngifaste ngaphezu ka-2 days. Kodwa kwathi uma kumenyezelwa nje kuthiwa kuzofastwa, injabulo engaba nayo eyi okaNkulunkulu nje yazi kuvele kuzisho. Ijoy engaba nayo, angikaze ngifaste lezi nsuku lezi sasiy'fastile kodwa nje ngaba nokujabula nokungakwazi ukulinda ukuthi sengijahe nje ukuthi siqale. Nangempela sathi masiqala kwi-fasting-ke la egruphini, eyi ngawezwa amandla kaNkulunkulu, ngawuzwa umehluko ukuthi umuntu uma efastile kanti kuba ngalolu hlobo, kuba njena, inyama iyatubeka kodwa lo ngaphakathi uyakhula, uyakhula ngaphakathi. Ngezwa nje indlala kamoya nokukhuleka, ngawezwa nje amandla kaNkulunkulu ngendlela ewumangaliso. Yazi ngabuka ukuthi uNkulunkulu kwesinye isikhathi angeke uNkulunkulu asikhulise vele, uzokhula kanjani endaweni elugwadule, endaweni engafanelekile. Ngoba manje kufanele ukhule endaweni eyiyona efanele ukuthi zonke izinto ebezenzeka ngisesela ebandleni, bezenzeka nje ngesizathu ngoba uNkulunkulu ubebona vele ukuthi ubukhona bakhe abukho, vele uzokhula kanjani endaweni engafanele la yena angekho khona noma la okungagcinwa khona imithetho yakhe uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyathanda ukuthi siyigcine imithetho yakhe. Manje nje ngiyabuka nje ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu nokukhuleka kusukela nje sifastile la egruphini, ama-hours ayebekiwe esikhuleka ngawo, ngavele ngakhuthazeka kakhulu. Yazi nje ngakujabulela ukukhuleka manje namanje angikhathali, kanti before benginakho ukuthi ngikhuleke mhlambe kanye ngelanga, mhlambe kabili nje kube kuphela, hhayi ngale kwalokho. But manje nje kuba naleyo ndlala yokuthi fanele ngikhuleke, manje fanele mhlambe ngidumise. Ngiyakholwa futhi uNkulunkulu usazongisiza angilekelele nasendabeni yezwi. Yes, ngiyalifunda kodwa akukafiki la ekufanele ngabe ngifika khona ngendlela mina engibona ngayo. Kepha ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu amandla akhe uNkulunkulu. Ngiyabona umehluko kakhulu ngoba siyakwazi ukuy'bona nje singabantwana bakaNkulunkulu uma u-dry, uyakwazi ukubona ukuthi la khona hhayi, yonke into yami nje hhayi ekamoya nje ngathi ithule. Noma futhi konke sekwenzeka uzwa ubukhona bukaNkulunkulu, uzwa le ndlala le, indlala ukuthi khuleka manje namanje. Uyakwazi ukuzwa ukuthi ya manje-ke uNkulunkulu cha, ngiyamuzwa ngempela. Uhlale lapho uNkulunkulu athi hlala khona, wenze lokhu uNkulunkulu athi kwenze. So emva kwe-fasting leyo nami ngaba nendlala emva kwaleyo fasting nje, emva kwamaviki ambalwa ngezwa nje ngiba nendlala ukuthi ayi ake ngithathe nje i-7 days nami, into engakaze ngiyenze vele ngaphambilini. Hawu ngangena nje uNkulunkulu emuhle i-7 days noma kwangasi-dry-ke, ngangena 7 days ngezwa ukuthi ya inyama iyatubeka, ngezwa ukuthi ya yiyo lento ekufanele ngabe
kudala ngaba nayo, nansi into efunakalayo ukuthi ulangazelele ube nendlala kukaNkulunkulu, ufune ukwenza kwaNkulunkulu, ufune wena self ukuthi ufuna ukufasta, ufuna ukuhlala noNkulunkulu. Indlala nje iyona into ebengihlale ngiyikhulekela vele ukuthi Nkosi size usiphe indlala yokukulambela sonke isikhathi, ngoba masingabazalwane kufanele sifane nenhlanzi ufishi. Ufishi uhlala emanzini, akahlali kwenye indawo, uhlala emanzini noma ngabe kuthiwa isimo sakhe sinjani, noma kuyabanda, noma uyagula, noma unjani. Isilwane nje lesi esidinga amanzi, esingakwazi uku-survive-a ngaphandle kwamanzi. Singafani namaxoxo. Ixoxo lisele lihlala noma kuphi, liyakwazi uku-survive-a emhlabathini owomile, nasemanzini liyahlala yonke indawo. But thina singabazalwane nje sidinga ukuhlala kuNkulunkulu. uNkulunkulu kithi afane nje njengamanzi, sihlale nezwi lakhe, siphile kuye, singakwazi ukuphefumula ngaphandle kaNkulunkulu, siphile kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibona amandla amakhulu kaNkulunkulu and ngiyacela ukuthi uNkulunkulu engathi angasisiza alekelele i-group ikhule, ney'ngceku ay'lekelele Nkosi yami ukuthi zidonse imiphefumulo eminingi, zisebenze ngokuy'khandla okwendlulele, zilethe abantu abaningi ngoba abantu abaningi bayamdinga uNkulunkulu, basebumnyameni bavalelekile. Okubuhlungu nakho konke ukuthi ababoni ukuthi basebumnyameni. Mawuthi utshena yena umuntu ufuna ukudonsa wena ekulethe ebumnyameni, akaliboni iphutha. Bayadinga abantu bakaNkulunkulu ukusizwa kakhulu. Engathi nje uNkulunkulu angasiza kakhulu, alekelele kule group kakhulu ngoba ubungcwele ubungcwele obulapha kule group bangcwele. Engathi uNkulunkulu angasisiza asilekelele sikhule, sihlale simesaba uNkulunkulu. Konke nje lezi zinto okuthiwa sihlukane nazo, sehlukane nazo ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantu abalalelayo, ukuthi mase kukhulunyiwe kufanele simlalele uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu. Engathi angaba nathi nje asikhulise, asimise kakhulu kuze kube kufika isikhathi selanga lakhe mayezolanda ibandla lakhe emhlabeni. UJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga bazalwane. Amen.